comrades unobhala ucomrade Nkaka ngoba sivakashelwe i-leadership nationally, provincially, nonobhala ubekuthi unobhala wethu national level una ize ejahile. Ngiyacela ngicela lapho ngemuva. Ngiyacela isule kancane lapho ngemuva. Ngiyacela ngiyayazi indawo ikakho yindawo zokujabula lesiyona hlukani wayo. Comrades uzoqhubeka udlaba unobhala wethu konvina wethu wetheku because we are having the leadership here so that leadership zothola islot isho something olubalulekile. Banama-engagement amaningi siphuma etheku eMaritzburg ekaleni namanje basaya kwenye indawo. Amandla ubuholi intsha yasethekwini uqiniso Cibane Amanda! Awethu! Viva MK Viva! Viva MK Unique Viva! Viva MK Western Viva! Hole University Hole! Die can you die! Die can you die! Siyaya MK
revolutionary violence becomes the only solution. The beautiful ones are going to be born, the courageous ones, the ones who are not fearful, the ones who are not scared, who are not scared of prison, who are not scared of hate, who are not scared of sin. The beautiful ones are going to be born, not the cowards that I'm part of. A beautiful generation is going to be born, and that generation is going to be black and beautiful. That generation is going to be a generation that is going to say, if you steal elections, if you take elections away from us, we are going to confront you by any means necessary. No change, no prison, no money. It's going to take that generation. Comrades, ngiyabonga. Mhlale nasi comrades. Ukuthi ngiyathanda ngiyobalani khona. Ngiyabonga nasi comrades. Ukuthi language yethu ayishintshe. Sisatha ama-EPWP abahole aqashwe njengabasebenzi, amakina, ama-security guard, ama-special aid, ama-security. Sisatha ama-call center, osisimethu nobhuti bethu enday abangasebenzi ama-hours awokwathi. Sisatha o-Shoprite, othela abahole imali enenhlonipho. Bengawatshontsha kwi-elections, ngeke bawatshontshe forever. Leli izwe lethu. Nohulumeni we-GNU sebeqalile bayakwenza, ngikhuluma nje. Nohulumeni weNkatha ushade noKhongolose nabelungu sebeqalile baqasha osisi bethu ngokubakhumulisa amaphepha. Abagcini ngosisi, nomfana nje nawe ngempela ungayiqondile bakho neJesu bakhomba phakathi. Siyaqala ekhalile insizwa lapha eMaritzburg. Kunabantu abaqashiwe kumanje, ngikhuluma nje, abangawenzanga ama-CV, baqashwe njengama-PA, baqashwe njengama-typist banye ema-ofisi amakhulu. Nohulumeni we-GNU ngelinye ilanga njengabantu abasha sizowisa.